Sanibonani. Njani? Igama lami ngumlungisi. Bangibiza ngo-DJ Hema. Wamvelasi Sibongo. Ngihlala kwaMasha. Ngisebenza ngesound noma ngiyisebenza ngesound system uqashisa ngayo yonke imicimbi esuke ikhona, imishado, imembeso, amaphathi, mhlasimpe nemingcwabo nayo ngiyayenza futhi. Hey, bafowethu ngangagileka ngelinye ilanga. Last year February zaziyi-13 kwakuyisekuseni nje around abo 6 to 7 isikhathi. Ngingena i-call ngifonela umuntu engingamazi athi inamba yami uyithole komunye ubaba oyakade ngiqashile before qashisa system yami umcimbi wakhe ngingasawuchaza ngithi umcimbi kanjani. Athi banomcimbi abanawo okanye umcimbi wabo okuyi-meeting ye-ANC indawo ayibhukhile isehhotela i-Blue Waters iPoint. Manje bashaya ukuthi umuntu ade bemqashile abasatholakala efonini. Umcimbi ungeyikhathi zantambama ngalolu suku leyi-13. Hayi ngibuze ukuthi okay bethina ama-prize ade bevumelene ngawo. Awasha ama-prize ithi okay alungile. I-transport anginayo, ngicela ningi-transport mina. Anginayo i-transport okwamanje. Athi kulungile ayikho inkinga kuwubala banayo i-transport bazongilanda baphinde bangibuyise. As long as bekwazile nje ukuthi umcimbi wabo ube impumelelo. Sishaya isikhathi santambama bezivumelene ngaso ukuthi bazongilanda. Isikhathi akumele azongilanda ngaso wafona wathi ngiyasakwazi ukuthi ezongilanda ngoba umcimbi awusaphumeleli. Kunempikiswano ekhona ngaphakathi kubaphathi bayo kunjalo lendawo labayiphethe. Hayi ngisamukele leso sicelo kodwa athi yena ucela ukuthi kube yikusasa le-14 ke manje ekuseni ikhathi sekuseni futhi bashintsha isikhathi indawo kodwa kuseyiyona. Hayi ngithi kulungile ayikho inkinga sengiyozwa ngani mangabe senizongilanda mina ngizoba ready ngesikhathi engifuna ukuthi ngibe ready ngaso. Ngakusasa sishaya isikhathi ukuthi bazongilanda. Hawa ngeni call ngizama ukubafonela ngingabatholi futhi efonini. Mayithi ngiyazama nokuba WhatsApp hayi inamba ke ya-greatika nje kuphela. Hayi vele ngibona ukuthi hayi labantu mhlawumbe sebeshintsha umqondo noma sebethole omunye umuntu ngirelaxe futhi. Zihamba insuku kwathi ngeyi-28 February aphinda fone futhi lo muntu. Ngithiwa fona ngekhathi zasemini kwakuyoshaya o-1 manje mhlawumbe past 12 to 1 lapho sikhumbula kahle isikhathi. Nefone lo muntu athi mfowethu usamkhumbula mina ngake ngafona ngosuku oluthize ngibhukha ngicela ukuthi uzosisiza. Ngithi ya ngiyakhumbula. Athi mfowethu bengicela mfowethu ukuthi siqhubeke ngale ndlela esizumile ngayo umcimbi uyaqhubeka uyahlala namhlanje. Kahle ngithi iyahlala namhlanje. Ngo-4 ntambama sicela sikulande lapho isiphi isikhathi esi-right. Hayi ngivume ukuthi isikhathi esi-right u-3. Sona isikhathi esi-right leso ukuze ngikwazi ukulungisa kahle ngiqinisane ngesikhathi sami. Athi hayi kodwa vele mfethu asidingi isandla enkulu because ihhotela futhi into ezobe isigxile kakhulu kuyona ukukhuluma nokuthi mhlawumbe sizobe sigxile umusic kakhulu. Sengaba nje ilawo music embalwa yabo mhlawumbe siqediwe noma sike-breaking yabo lo kodwa nje hayi ukukhuluma into ebalulekile. Ngithi akulungile ngicela ningifakele i-deposit. Bese ethi imali ekhona la iwu-cash mfethu sinayo imali ngathini bese ihlele ukuthi mhlawumbe singakwazi ukuthi si-transfer. Ngithi akulungile mfethu ngizoyithatha lapho uma ngifika lapho. Athi ayikho inkinga. Hayi indaba ye-transport vele bebesangihlelela. Hayi bangibhukheleka imoto yafika imoto kwakuyi-Tribe iMeroni nenamba plate emnyama. Angiyinothisanga yodwa inamba plate ngifake nje ngiqaphele. Silayisheke ne-sound kodwa into yangididisa kulowa mfo imoto yakhe yadwa ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe iyakhikho mhlawumbe ngoba azange azayicishe wangena egceleni ngo-reverse salayisha kamnandi kwasala ispace lesincanyana ngafaka